ngizokwenza lokho ngizongibamba Wesilima wena. bona ukuthi uyamxwayela umuntu wami Ngizokubamba. Hey ngizokubamba. Hey ngizokubamba. Hey wengane. Hey ubaza abantu. Awubaza abantu. Awubaza abantu. Hawu. Hey bo. Gentlemen manene namanenekazi endaweni zonke lapho nikhona siyanibingelela ihlelo lakho lithandana lihamba phambili silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show njengenjwayelo elami igama ngingudlala Matifana also known as the next biggest thing in South Africa uyazi ukuthi mawungibona ku screen sakho yiyo leyo ndaba ukulungisa umjolo eminingi ehlukahlukene mhlawumbe nawe nenkinga ethinta umjolo ngas-email at umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com while doing so let me remind you ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBets. You can register and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO yona promo code oyisebenzisayo leyo each and every time ungena kule app yakho yakwa EasyBet sikukhumbuze futhi silandele na ku Facebook sikhona umjolo ngangilandela futhi ezudlala Matifana sibone ukuthi ke sikhulisa siwabeka kuphi lama account amabili njengoba ubona umjolo wethu sohlanganisile 1 million followers siyabonga kakhulu ngaloko nodlala Matifana siyanethemba lokuthi ke nizombeka to that level uceleni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje sizokhuluma naye uchecka nje ukuthi yini ayizelela nanokuthi indaba yakhe ihamba kanjani mntaka baba uyaphila cha sanibona bothi ngiyaphila mfethu siyajabula ukuthi sihlale nawe namhlanje sikwazi abantu ubantu sinaye mfethu usiyabonga bhuti igama siyabonga yebo njayami siyajabula sibe nawe mfethu yini ekubeka la namhlanje ngibhalele umjolo show ngoba nginenkinga lana nomuntu wami engithandana naye umuntu wami engithandana naye usengenzela into engayiboni usengihambela phambili umuntu wami kahlehle mangichazela engitshola naye umuntu omdala kunami okay ungipha konke engikudingayo ngiyaneliseka kuye konke ngiyakutholayo ngiyakudinga waze wangidedela ngalokho ukuthi ngibe naye umuntu wami olingana nami engakwazi ukukhululeka naye futhi ukuthi ngenze zonke izinto naye ngoba mina naye indaba yami naye isemaceleni futhi ayaziwa in public kodwa manje simo sokuthi ngiphatheka kabuhlungu bese engijolela naye umuntu wami lo straight because usengenzela ubulesbian usengizongishelela umuntu wami ngijana naye into ebuhlungu kanjani kumina njengamanje ngiphatheke kabuhlungu manje yami uthandana nomama uma olethu omdala ungipha konke ngidinga mina ngabe uthandana naye phithiphithi usethandana nomuntu wakho futhi nayo into yenzeka kanjani yonke lento uyayibona wena noma uyayibamba zikhiphana lana ke into eyenzekile ngibone kumuntu wami esengenzela ama actions engingawaqondi ngoba umuntu wami bengiyenza yonke into naye lo straight kahlehle ngimfonela abamba ama calls masiya out siya kuma dates si right nje cause vele nemali bengiyithola kamnandi kubani kushuga mama wami omnandi sekuyasuka ke emva kwaloko ngiyabona benayo ushuga mama ukuthi bazana kanjani angazi but ngibona esethi othi ngifonele lo muntu kanje iqale ngibe nokunotice ukuthi wena umazi kanjani lo muntu yabo ngoba nangu umjida phela ngiyashesha ukubona ukuthi hayi ngeke sekhona into engihambela engingayiqondi kahle hlela asuke emva kwaloko bese ngibona ukuthi la khona into eyenzakalayo bese ngiyambuza lo ngithi yindaba sokwenza kanje ama actions akho ngiqale nami ngithi ukufaka inkulumo phela kumuntu wami uTsabo baby wona sangifoneli sihlezi kuma khona ama conflicts nje mina naso sihlezi xaxana izinto ezincane ungitshela into engayiboni ungifune nemali sekukuningi nje then ngibizele lana uShuga mama ukuthi azongikhulula ukuthi ahlukane nomuntu wami ngoba uyena kahlehle oyinkinga njengala uthini umuntu wakho ngale situation mawukuthi ukukhulume nawe uyamvuma uShuga mama noma uyamphika zikhiphana uyamphika phela kahlehle ngeke amvume kodwa ngiyazi mina ukuthi hayi uyena ngoba ngiyabona ukuthi hayi usemnikeza nale mali ndakumina usiyanciphisa lo mama lo kahlehle manje kahlehle ngiyaluza lana khona into esokuyibambile mhlambe phakathi kwabo like ama chats mhlambe wababona bendawonye like uzana actuality no so ngabona kahlehle ama pictures beku restaurant nomuntu wami ukuthi ke babefihlile lo waposta kanti
uzonalo usugar mama uzopost ukuthi bengi-right have a nice day today ngaxa ukuthi no asikwazi ukucorrespond iy'tori zenu kuphela ukuthi abapostananga bona but njengoba WhatsApp nabo bawu-2 ngiyababona ukuthi okay lo wenzani because phela abantu bami nawe ngeke ungamazi umuntu wakho so ngibe naleyo nkinga-ke mfethu ingako nje ngibhalele lana ukuthi nikwazi mhlawumbe ukungisiza ningigudluzele lo sugar mama aphume empilweni yami ngikwazi ukuqhubeka ne-straight sami. So wena iqala yonke le nto nabo yitshela ukuthi hayi no nomuntu wakho owushuga mama oyifihlela kuyena ubhanana kanti ekugcineni manje mfethu bazokwenza kabuhlungu kanje. Mfethu nginendaba ey'nkinga ngempela and ngimdinga ngempela ephumile empilweni yami ngoba manje ngiyabona ukuthi hayi uzongihlukanisa shuthi nabantu abaningi engibadingayo empilweni yami uzoba inkinga. Kodwa aware ukuthi usuyazi ngabo yena ushuga mama. Okwamanje bengingakamthuleli udaba ngoba ngiyazi vele uzophika azenze nice cause vele kumina kuningi akufihlayo usho ukuthi engisamele ngikuthole nako mhlambe ingakho nje ngibhalele le show. Manje njengoba uzela uzothi akaphume kuwena aphume nasentombeni yakho kahle kahle uthi akahlehle entweni enawe phakathi. Ngithi akahlehle kumina ngithi akahlehle kumuntu wami kakhulu. Mina naye singaphindele ekuthenini siyazwana ngoba vele wangiqala kahle wangifenza nawe yabazi ushuga mama kodwa ngoba akwazi mhlawumbe ujole nabo bafu angazi kodwa sengiyakuchazela wangifenza le ngenzela izinto yabo nje ngangiyofuna usizo lomsebenzi kuyena then mina naye sazana kanjalo saqhubeka useyangenzisa uyangibiza makumele kwenzeke izinto yabo nje boy ufuna ngenzele lo ngagcina sengibona ukuthi hayi la kahlehle kumele ngibe uboyo kanje ngagcina sengiqinisa nasesinqeni ke manje sekhona inkinga bese ukuthi ngihlukanisa nomuntu wami ngoba phela kuyena bengithola ama benefits bese ngiwadla nomuntu wami kamnandi. Kahle kahle yona nje yami udla umama omdala ayodla umuntu wakho. Bafo usuyibeka kabuhlungu ke bese usho njalo mfethu hayi angithandi ngithi yona inkinga ingizele bafo manje ngiyibeka ngendlela oyibeka ngayo ukuthi wena uyibeka uyayipholisha mina ngivele ngayibeka ngembaba yabo bafo kunjalo kunjalo bafo I know akusame mfethu siyolanda umama simbeke la sizwe ukuthi mayabefika uzofika thini yamuzwa kumfethu uyasho ukuthi akayifoni lento yamcasula yena bazi ukuthi nje unomuntu wakhe ayidlela imali yakhe adle yena kanti lo muntu kungaphezulu kwaloko akwenza samsolanda kushuga mama simbekela simbone ukuthi mayabefika yena lucky side lizothini mase siyabadedela sibone ukuthi bazokwazi ukuyilungisa nale ndaba abayizelela bebo babili ungayindawo ngahlala khona lama onjani sisi I know ngiyaphila ngiyazi ukuthi uthukile amakhamera abantu ongabazi kuningi nje isiphithiphithi kodwa ke khona oyedwa omaziyo umfowethu umazi kanjani nabangani mfethu inkulumo ayisafani manje usisi yamuzwa uthi umngani akho lo akuyena umngani wami lona wesiphathu usengenzela nokunye-ke maye umngani wami sho ukuthi lo asekwenza yabo nje umngani wami awuchazi umngani wami kanjani wena uma uzibona ima-ke umngani wena wazi umngani onjani awuyona i-best friend yami sho ukuthi uma wenza kanje ngoba phela isivumelwano sami nawe uyasazi ukuthi sigcina kiphi pho manje nje ubungilethela kumakhamera ungilethela ukuthini ngizochaza ukuthi ngumngani wakho noma ngiyini kahle hle uzochaza into osuyenze kumina usungihlukanise nomuntu wami uyangihlukanisa uyangimoshela izinto uyangimoshela awukhulume kahle ngihlukanise nomuntu wakho wani kanjani ngathi mina ehlukane nomuntu wakho mina ama-actions akho kodwa ama-actions akho ngenze njani mina ngenze njani lalela wena mina nawe ubuwazi ukuthi kwenzakalana ngithi bunginikeza yonke into ebengiyifuna bungifake ey'ntweni zakho engiyidingayo bengifuna imali kuwena unginikeze ngiphume kanje ngiyokwenza into zami nomuntu wami jiki wena usungihambela phambili uyamshela umuntu wami mina ngashela umuntu wakho uyaziphika uke wangibuza mina leyo yinto njengoba uzongibuza le makamera ngiyakubuza manje ngithi ngiyasho angithi phela manje umuntu wami akasakwazi ukunginikeza isikhathi ngenxa yakho uhlulwe yini ungibuza endlini bengizokubuzela endlini ngoba wena ngisakudinga kahle yazi inkinga yakho wena uyabhayiza la uphilile la ekhanda okay ke into yami nawe siyayenza okay ke ngithi siyayenza ke manje uma ngabe kunephutha elenzeka iphutha funa solungisa usuyavuma manje ukuthi funa solungisa la iphutha manje ukuthi uvuma wami nongavumi kwami kusho ukuthini pho uhlangana pho wena
wena mfethu Hayi, ngidakelwa undlela hayi lapha. ntombi Hayi, yenze suka bafu bo. ngeke lo muntu Uyaphayisa. mfethu umhlukanisa nomuntu wami engimthanda Ngihlukanisa kanjani nobani? Ngiyathandana mina nomuntu wakho. Angithi mina ngumuntu wesifazane, ngithi wena ugcema mina ngumuntu wesifazane. yeke nami ngiyayibuza le uthi umenzani vele ngoba umuntu wesifazane Lalela-ke, nganingane encane leyani lalela-ke mfana wami. Awuyicabange wena ukuthi umuntu wakho-ke azathande mina, yini lento ayitholayo kumina wena angayitholi? Yini lento ayitholayo kumina wena angayitholi? Unjani wena yini siyazi wena mfethu iyangihlanyisa lento yenzayo futhi iyangihlanyisa lento yenzayo ngoba mfethu vele uhlanye ngoba manje ukuhlanya kwakho kuzokwenzani, kuzokusiza ngani? Uzokwenzani uma uhlanye? Okay, othi ngizame. mfethu Ngifuna ukuzama ukubhalansisa la mfowethu. Bafu, Ma uthe mengabe efika ubafo wathi niyathandana nikwi-relationship but umkhululile ukuthi angenza noma yini ayithandayo. Nayi inkinga yakhe Yabo? mfethu. Useyakwenza-ke manje wazitholela intombi. Wena futhi usuqema intombi yakhe. uyenzani intombi yami mfethu wenzani Angikazi, angithi ngintombazane. uyamphika phela unini lesibheni wena Uthole nini ukuthi ngilesbian? Wena Ukuthola ungishele kanjani uma ungithi ngilesbian? Awungikushelanga wangifensa wena wengifuna lona nginikeza imali Ufike wathini wena? Akathanda ngangithanda. Ngithi yena uthanda mina. Usho njalo Hayi manje uthi mina ngithanda intombi yami mina ngithanda wena ngizokwenzani ugogo nje mina pho ngingakwenzani ngizokwenzani ugogo ngisumbamba wesima wena. bona ukuthi uyamxwayela umuntu wami umuntu wami Ngizokubamba. mfethu Ngizokubamba. Ngizokubamba. Wengane. Ubaza abantu. Awubaza abantu. Awubaza abantu. Hawu. Hey bo. wenzani umuntu wami Uyagula wena ngekhanda. yabona wenza mfethu ungidedele mfethu ungidedele Uyagula lo. uyahlanya yini ungimamelani Uyagula. ngidedele mina ngishele phansi ngidedele ngishele phansi yo Uyazi uyagula wena ekhanda. yo yabona gogo Ziyakupringela. angikufuni wena yazi Mina ongafuni wena. Ngenzani mina ngawe? Ngenzani wena into esaphunyukilela ichame? Hayi bo. Uchame. Usukhohliwe. Chamela ba. Chamela ba. Uyakhumbula Chamela ba. uyakhumbula sifuna percent ukuthi wenzani? Epesenda. Uyakhumbula? Wafika wavuke ngathi uthi uyachama wavula wardrobe. Uthe ubuya ngathi wenzani lapho buyela ebhedeni uyachama. Hawu. Yeke umuntu wamfethu. Nami right njengawe. Ngingenzani? Ukhulume naye mfethu ukhulume naye ngibizele into ukuthi izohlela mfethu. Hayi into enzakala. Angithi ngifuna sikhulume. Uyangibamba nje. Hawu uyazi ugula ngempela wena. Hayi. Sikudluka phela endleleni yami mfethu ngifuna Uyagula lo kahle ngikuchazele njengoba eshathi ngilesbian ayithi ungishale ngibothi ngilesbian angikushela ngisejusa wena ongifuna wena intombi yakhe le athi sithandana nami uyena obesishiya nentombi yakhe ahambe indlela zakhe ibuye intombi yakhe izoreportela mina ukuthi uyamchithela bengayitshela intombi yakhe ukuthi lo uyachitha ubhebe uyangithanda wena okubuze yena ukuthanda baphakathi kwami nawe wena ngithi umuntu imali ngiyamfensa nje kushuthi ke naye uyisitabane kushuthi kwayena ngashuthi akaqondile wena phela uyazenza uzenza ngamapipi kushuthi ngoba vele wena unalo ushuthi ngingazenza ngenye into awunalo nomnyundu awunalutho hlanya nje wengigcine la uthanda khona hlanya uyazi hlanya mina ngikhuluma kakhulu uyazi na ukuthi la ngokubamba khona ungidedele yayihlanyisa emakhamereni angikwazi ke mina ukumhlayisa phela awudedeleleni ufuna ukwenzani ngifuna nomuntu wami ngizohlukana nomuntu wakho nawe futhi ngiyahlukana nawe uzohlukana nani nobabili ngoba vele niyitakalani into engasile kahle awuthanda netakalani mina uyabhayiza wena kuningi okuzokulahlekela ngoba uyabhayiza hawu So njani ke manje? Bitch.
Theme lapho ufika lapho uthi sizokhuluma. Mfethu besizokhuluma nalo. Yini asenza manje? So manje ngibona mfethu upequzulwa uyile. Ngisuke uyamuzwa nje uthini? Uyamuzwa into ayishoyo kumina. Uyazizwa into ayishoyo kodwa kumina. Angikhulumi nje kakhulu angihlangani nomsangano. Uzomyeka umuntu wami. Cela uyeke umuntu wami ngiphume kuwena. Angifani futhi nobabili. Ungaphinde nje ungifonele wenze lutho. Wena ungifonela uyazi ukuthi bekufuna wenze njani? Wena ungifonela uzokuthi ngizokubheka. Uyazi ukuthi bekufuna wenze njani? Bekumele ngenze njani? Yini ebemele ngenza? Ngeke ngizwe ngawo phela. Ukuthi bekufuna ukhulume nami. Ngikhulume nawe yini? Njengoba sungilethele emakhamereni uyayihlanyisa uyasangana. Ngiyeke umuntu wakho bese siyaqhubeka sibabangani. Yeke umuntu wami wena. Umngani bami nawe usazoqhubeka mawusangana nje. Angizona nemsangano mina. Mfethu lezi zinto uzithola manje awusena. Ngeke futhi ayithola. Uyabhayiza lo. Angimenzile lutho mina. Yena ngabe ulungise manje. Sokwami umuntu wami wafuma wena wathi ngijole kahle hle. Ngibe right nomuntu wami. Ngibe right empilweni yami. Wona usuyayifaka manje empilweni yami. Okhuluma oshonila ngicina la ufuna ukugcina khona ngihlangene. Ngicine la ngifuna ukugcina khona. Hlukana nomuntu wami uzoyenza lo. Uzohlukana naye. Angiyazi mfethu. Nawe ngihlukana nawe. Hayi vele wena ngindaba nawe. Ngidla imali yakho wena. Unginikeza imali yakho. Uyayishiso. Unginikeza imali yakho. Uyayishiso uyazi unendaba. Unginikeza imali yakho. Uzima ukuthi ugqoke kanjani. Ngigqoke kahle. Ngisho imoto yami ngiyakunikeza. Hayi kahle wena. Ngale motana zakho manje usuzibona ungcono. Awuzona imotwana imoto kusala ihambe emgaqweni sihamba ku fast lane. Hayi kahle. Uzohamba ngani? Nami ngizoyithenga eyami phela. Ngani? Bafu. Njengoba ujikanelana. Lona empilweni yami. Ngiyaphuma vele. Aphume empilweni yami umuntu wami asiye no baby siqhubeke kahle. Okay mfethu kodwa uyabona ukuthi uyazenza wena ebusuku. Uyayimasaja wena. Uyayimasaja. Ngibonanto vele. Uma ufonelelani pho ubufuna empilweni yami. Vele ngizokwanisana nogogo nje. Hayibo. Ugogo nje. Sengugogo namhlanje. Ngicabanga ukuthi wanganelisa hayibo. Kube ngugogo ubungekungilethela. Kodwa ngifuna ukuxhumana nomuntu wami ngifuna abone ukuthi mina nawe Mina-ke vele ngiphumile kuwena. Phuma kumina ungaphindi ubuye. Nasentomini yakho ngiphumile. Umuntu ungifonela wayizona angikaze kufonela. Ungifonelile. Uyazi wena into proof ngayo ukuthi uyangithanda ukungiletha la. Ngeke ungilethela umuntu ongamfuni. Awungithanda uyabhuda. Angikufuni. Yabo cabanga ngilandela amakhamera uzokutshela ukuthi angikufuni. Angikufuni ugogo mdala. Kade sasihlukana. Uhlukana noba. Ukhale emzini wami. Thola umuntu wakho. Angoleka imoto. Angoleka imoto. Anginika imali ngikunikeze. Ubunginikeza konke vele ngoba ubuthanda. Ngoba bengazo ngidle intombi yakho ngithi waqhayiza. Ujwayela kabizwa ngithamuzwa ke baba. Ngithamuzwa ke baba. Ohlukane nomuntu wami mfethu ohlukane nomuntu wami. Uzohlukana kodwa future le yangane uzoyenela ifuture le yangane. Ine future le yangane. Iyayazi into eyisile ecabangayo wena uyayibhayizisa ngithi uyiphala namasenta nakho. Angibhayizi mina. Hawu. Hey. So ma uthi uyaphuma kulomfana kulonto esho. Kulomfana ayisuka. Hayi vele akaphume nophuma empilweni yami wena gogo. Ngiyaphuma nakuleyo ntombi yakhe eshoyo. Gogo mdala ufunani enganeni uyenzani le ngane wena umncane angakwazi weza la kumina ngoba uyenzani wazi weza la ufunani kogogo ungaka Mongicabanga khona intombi engangawe sazothanda wena awungifuna wena ungifenza ungiphi imali noma ngabe ngangikufenza nawe waqonyeleka wangena la emgodini halakasha uphakathi ke manje okumnandi ngakho konke mina ngihlaze indawo ihlaza wena hamba uzenza ngala maphipha akho wenza ogesi lapho zenza ngawo hamba uzenza ngawo uyingoba wena vela ayikho into osukuyenza pho ngiphelani imali pho ngiphelani imali bengizokusiza ukuthi bengivele ngikupha singathandani ubona wena no bafu amathaphayiza no hlukana nami wena hlukana nami nje phuma nje kumina uyazi umsangano obungilethele yona la inqonda ayikho hayi suka bo vele ngiphumile yena ngithi bengifuna aphume nasempilweni yami aphume empilweni zethu nobheki ngiqhumeke nekusasa elihle ngifika la usho ukuthi ufuna ngiphume ngikutshelile ngathi wena ngifuna uphume empilweni yami awuzange usho ngitheni ungibiza ngesithando sakho ngifika la ngisasona isithando sakho angisona mina nawe isithando sakho ngiyitshelile ngathi wena mina nawe asilutho hayibo asilutho ufuna udelete inamba yami udelete inamba ngeke ngiyidelete sefonini yami ngeke ngiyidelete wena uzodelete yami ngoba leyo foni yathengwa yimina ngiyakuba yiphi ifoni yami le foni wazongenza ingane leyibo relax awunatwa yani awunatwa impilo yakhe impilo enhle ngaphandle kwami ayish yazi mfethu angazi nanokuthi ngithini because la yeke into engizoyilungisa wesi bangusela ibouncer lami so
angikazi angisekude ukukhile yabo. Mfethu indaba ngibamba mfethu. Indaba mfethu. Simthi. Mfethu indaba mfethu. Mfethu. Umuselani mfethu Ubaba mina ibhasalami. ufuna ukulekelela baba. Angithi wena kade umdela. Indaba mfethu ubuke ngiqhaphaza. Abe watshela mina. Mfethu. Ake ngicela ungafa ngitshela wena kodwa ungonegogo. Okay. Valana amakamera bafethu sikuxoxa naye mfethu. Uzohlalela. Ungatshela mina uyangibuka. Kamera sithi ukuxoxa naye uboy. Uduza lapha. Kufanele siqinise ukuxoxa naye. Subscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel saxoxa naye uboy. Ngicela mfethu. Yeah. Hayi kufike umthi kuyahlanya yini? Imali mfethu imbambe kahle imbekela sithi ukuxoxa naye mfethu. Ngicela mfethu. Wena yabona gogo. Hamba lo ngisahlala. Mahlala phansi. Nawe awungisizi ngalutho. Awungisizi ngalutho. Ngizokwenzani mina ngifuna ukuxoxa Awungisizi ngalutho. nawe. Ngitshela Bafethu ngisevalana amakhamera sixoxe nomfana. Seniwavalile ngani? Yo. Wenze njani manje mfethu uthi ngivala umic la. Yo. Awuyahlanya. Impeni yamezwe. Ubona ukuthi ushwenze nje. Angeke ngiphi. Yo. Mr. Bean omncane osafufu sohlanyayo. Uthi awudlile oncika baqeqa uyaqala phela unje wena. Ngishaya. Uyahlanya. Ngishaya. Umshaya kancane. Wena ufuna ngishaya lena. Umshaya kancane. Kusho isikole. Yona gogo. Mina ngizothe wangiletha la. Ngiyaqala nami ehlanya kanje. Imali uhlanyiswa ukuthi usaliwe noma uhlanyiswa yini? Yini lena? Uhlala lona. Manje yini esikuhlanyisa wena? Yini lesikuhlanyisa kwenza echa yahlanya eyibo. Hayi. Hamba Vaseline abokutapuna naphambili. Yazi lo ngibizela mahala ukho lo msangana ngibizela uzongilandela ngoba uyangikutshela ufuna ngiyithona number ngoba uyangikutshele njobe ezongibiza la kuma camera uyangicasula nje uyangicasula angazi ukuthi yini lento angibizele yona lana nawe kodwa usuthule wena kodwa uthi okungibizile la ayikho into oyikhulumile wena ukhuluma ngumbuzo uma sekufika mina awungilekeleli uyayizwa inkulumo uthi mina uthi angihlale ngiyathi angithi uyabona akezwa Ngiyabona ukuthi hayi ngeke nani namakhamera nibuye nenze ngeyenu nje indlela uma ngabe ubiza abantu kanje mawubona lothu useyahlanya iya ngakulona omunye wena akayi ngakulomona athi akahlanya umbuzo ukuthi kwenzekeni yahlanya lo mfana uyahlanya futhi nawe phela umdala. ukuthi ngimdala uyena ongenela kumina pho mina ngenze njani azi besaba ngani nale ngane uhlanyiswa ukuthi uyabothi siyahlukana kuyaphela nyanya hayi cha shem sorry ngiyabonga nje isikhathi sene sibhedayo